azikho izayoni eyigqoka ijoyini eyisindisiwe. Azikho. Abekho abantu basesheshi abagqoke ijoyini abasesebenzisa impepho zakhona abasindisiwe. Kanti lithi iBhayibheli angeke ababili behambe bengavumelene. Yabona ke ukuvumelana ijule kakhulu. Uma ungena ensindisweni shiya izinto zasezayoni. Ungene ensindisweni ngoba lento yokuguquka nceke inokushiya phakathi. These things are connected to a certain altar. And where there is an altar, there is a spirit. And where there is a spirit, there is a God. Ngibona kukhona abantu abangafuni ukuguquka, abafuna ukungena nezinto zabo. Ezibhilonga ngale, bafuna ukuza nazo la ngaphakathi. iBhayibheli alithi ngokusindiswa komuntu oyedwa. Lithi ngokuguquka kwesono esisodwa. Ngoba uma kusindisa umuntu, sishaya izandla la esontweni. Kodwa izulu lisahleli. Lilinde ukuthi mayephuma lo mnyango uyokwenzana. Eyokuvumelana nceke ijule kakhulu. Thina sikhule ensindisweni nceke ubungeke umukele noma yiphi invitation. Namhlanje kunemali engathi right ye-appreciation. Uvuma yonke into. That is why uzobona umfundisi no DJ eposteni. Same event. Subscribe to this channel.